kanjalo. Nina nithukile nje ungathi njena abafana niyabasaba ngazo. Akubingelele ngikwamukele mbukeli nazi indaba ehamba phambili ifundelwa sifiso kudla umsimango sawubona. Usetholakele umqeqeshi okungenzeka vale isikhundla sika Arthur 10111 Zwane. Lo mqeqeshi lona unconywe kakhulu lento esibiza ngokuthi highly recommended ngesilungu. Kanti ke umqeqeshi lona ubesebonakala vele ngoba ubeseke waqala. Uzokhumbula ukuthi Kaizer Chiefs ike yahamba ke yayodlala ebhoqweni njengoba besafuna ukuhluza umqondo. Kanti ke lo mqeqeshi lona ke ubonakala futhi kanjena ukuthi kanjena unesasasa elikhulu futhi neKaizer Chiefs izokwazi ukuthi kanjena iqinise. Umqeqeshi lona uchaze wathi Cishe ibhola. Beka ibhola esubeni ulibeke phansi ubheka umuntu. Udlalela umuntu ibhola. Umdirect ukuthi akenze kanjalo. Kanjalo. Nina nithukile nje ungathi njena abafana niyabasaba ngazo. Yabo? Nithukile. Awuhlelele ibhola bafethu ibhola very simple ibhola. Yabo mudlala ibhola ufana ne-artist. I-artist ayincane ukugcobela iqanda bese ishikishe. Mawukuze udwele iqanda elanga izokhona into engalinge emuva unongayiboni because i-artist. Nawe ke ebholeni ibhola udlala kanjalo i-artist. Sasibamba lapha ke thina ezethu indaba zanamhlanje. Khumbula ke kanjani ukuthi ukwazi ukuya lapha ku YouTube usifiso kuhle msimango on air. Usubscribe khona ukuze ukwazi ukuthola indaba zakho. Okwamanje sale kahle.